sitshela ukuthi inyoni thina namaphepha then sasuka saya lapha nobhuti omdala. Masithi uthayela sathi mawususeduzana sabaleka sangena endlini. Lesi sakhamusa senanda silandisa ngesikubonile izolo ngesikhathi kuhlasela isiphepho. Yena nomndeni wakhe bangabanye ababalelwe emakhulu abasale Dengwane emva kokupheshukelwa amakhaya abo. Sithe sithi ngithi ngena lapha kwavele kwaphakama irufu ngathatha labanye abancane ngabacindezele ekhoneni ngadonsa noma ngathi asihlaleni la ekhoneni sazama ukuthi siwise wardrobe. Ezinye izakhamuzi ekhahlamezekile zithi kwenzeka lokho nje besalinde uxhaso ezalithenjiswa nguhulumeni emva kokubhidlikelwa imizi yazo ngezikhukhula zangonyaka odlule. Ngonyaka odlule kushuthi nakona kwafika nje imvula yayinkulu zawe izindlu zahlala phansi ngokuthi ngisho efonini yami nje mina nginayo indlu yami eyawake nje yawaphansi sasaqongothela ngamaplanga ukuthi sikwazi phela ukuthi sihlale ngoba besiloko silinde usizo singalitholi yabo. Ayona ke lento eyenzekile. Thatha kubenzima kakhulu. Isulu zinxusa ukuxhaswa nanoma ngabe yini lungazelekelela zithi zilahlekelwe yikho konke bezinakho. Sidinga imaterial, sidinga ukudla yokuthi sibuilde izindlu zethu. Asinakudla, asinama-document. Njengoba inhlelo zokukhuculula iqhubeka, uhulumeni osifundazwe nokazwelonke uhambele lezi zindawo ukuyibonela umonakalo. Asiyekeni ukuyibeka eindaweni ezibucayi ezingekho right ngoba siba nenkinga siyabona ukuthi ikhukhula sekuyinto eyenzeka iphindile. People will be given building vouchers, especially those that are partially with just the roof that has been affected. They'll be given vouchers immediately after the assessment so that they can go buy a building material. Uhulumeni uthi usuqalile ukubhalisa isulu ezofakwa endlini zesikhashana kusakhiwa kabusha.